Hey Ndabe, namhlanje ufuna uhambe lonke lokishi, ufuna utshela abafana ukuthi sine-meeting. Hayi ungasabi Skhosha. Ya naso ukuthi owenze njalo. Hey, lashona ngempela ekhaya madoda. Sana kabantu kuyekhami manje. Untombi baba. Kontombi la kabantu yabona nawe khoma jitha. Kudini indlu umuntu la. Buka umuntu odlula ahamba ngemoto. Nenkunzi athi sagcina iklasi abantu. Impatha lezi saqhamuka. Hola. Kabantu lokhu angiholi kabantu. Madoda, sikhule sifunda njengamanje phakathi ngo-6. Ubalo. Ubani? Sengishilo mina ngiphinda njengamanje. Hawu. Ewe, Vuset. Sam. Nawe usuke phakathi ngempela. Ngilapho mina kuyabanda ngizeyela kusasa. Endlini noba. Hleka. Kuyabanda nje manje wena yana le mina bale ba nomkhulu hayi umuntu usahleze lambile kulamanje. Kabiyami uwe lwathi uzamula wona ngathi shipho usushipile noma uzamlile. Hayi bengashipi mhlawumbe isitamkoko lesi sineduze kwaso. Manawe mzala sihle. Yeswa phela la ndaweni kuthiwa usuvukile ngesincwane. Mani qiniso lelo. Kusho bani manje leyo? Pho kanti ushime ngempela phela nami singakuchecka la uthi usunayo intombi. Uze la kuthina mfethu yabo. Ingane into zethu, ingane iqamela la esifweni sikaSigora mfethu. Yabo ube sexy nje mfethu umfana mfethu yabo. Hayi lento eniyiyona madoda. Nazo uzamula. Uyaba sex noma noma usungaphuka. Hayi ungaphethi ke. Mani ma7 umgcineni. Sengicabanga. Awungimcine mhlawumbe kuthanga ngathi kuthanga. Ihoti uzomkhahlela usithi abafana bami. Ngizwile phela kuthiwa dumeyisa wena eintsokweni. Ayibengameyisi bengimtshela nje iqiniso. Indawo sempofu ngempela wena mawubheka. Ayisempofu. Ngathi ukhumethe kuyini mangizwa ngazo. Shothi unkabi lo useya cream. Ngaba nayi lokho ngishuthi uyaqhumuka. Uya cream. Manje mfethu yakesambe sekumnyama ndoda ungabuya uthembeni la ishowe mfethu. Mana usho uphuma toilet noma aduship. Hayi ungangijwayele wena sambini yakubona usuphorekile mfana. Sambini. Sambini ha. Hey, lempemlo lona ngithemela abuyi. Hey, sengiyachaphazela manje. Skhosha. Hey, Mina lomhlangano ngibona ngathi ufunda kusasa sekumnyama njengamanje. hayi khona isikhathi sambili. Sasa vele lamadoda bese ngabonile umuntu bengakamboni njengamanje Dulasi. Hayi kusasa-ke ngifuna baphelele bonke abafana balale ebushini. Hayi ungasabi into enjalo. Naso. Uyabona mntakabhuti la eloshini basazongibona kahle. Isiketi sibuzwa la kumina. Yabo. Ya mntakabhuti yabona nje ombali. Adla. Tshena bana. Futhi sizongidlula phela ayikhulileke usazobona. Azoshuba. Tshena ngizokufaka kulayini relax.
Ngiyakuzwa kodwa lokho ukuthi uzomfakela yini kukhumbule phela ukuthi ngimdala kodwa khululeka uzobona wena uzobona hayi uzobona sentsha ukubona hayi khululeka le uzobona uzothuma kahle sobabili seshiya isiketi hayi basosazi layo ngifisa ukubona hayi swele sami sure Njoba ngitshela wena futhi mani wena ngiyezwa ngakuthiwa wena usuhamba uhlezi uphethe lento yakho yini leso ukuyiphethe lapha ayikhululeka mama mina songidotsela ongane umuntu into engangimtshela ukuthi mina ngidotsela ongane ungani nje vele into zakho ya into zakho ngiyakuzwa ukuthi udotsa ongane manje lamadoda angakupho lapha obayana esibaqalaze ngapha kodwa nalo ilokishi ukuthi likhulu nkabi yami kodwa-ke ubuwazi ukuthi ilanga hayi ngoma yakho umhlaba urotate nkabi yami iphethwe ama-China leyana ngiyakuzwa iphethwe ama-China ngithi ukubona ukuthi ekuseni fike likhanya kancane emini likhanya kakhulu ntambama likhanya kancane ama-China ane-laptop le ayehlisa kanje lapha ku-bright umuntu ofunda azafe ngempela into engishoyo into eshoyo baba angikhona hey bafulalela usicebi lapho Uyena mntabhuti ungayibuza kanjani into enjalo? ubuwazi kodwa ukuthi isicebi ushonile Shonile. Hawu. Ishona kanjani khola iqhawe lakho Bohla. Abona ukuthi yakutshela mina uyayishaya into yakhe. Ungashona kanjani ukuthi isikhathi siqala kanje? umlandeli wakho usicebi noma Ngempela futhi ngathi yabona wena ingakho nje ufowami wegazi wena ngiyakutshela futhi mana uphinde futhi uthe ushonile ushonile into eyenzeke nini le Thami ungathi awucheck lapho ku-Facebook unawo kodwa u-Facebook hayi into ekhona mzala asibe sama phela sejahile phela ungaze ugxumele omunye umfana lo hawu hey bungathula kanjani into enje bengingazi phela mina ukuthi awuthanda umaskandi ngisho ngathiwa bungazi kodwa bekumele ungitshele mntakabhuti hayi uxolise lapho bafe yazi kuyohamba iy'nsizwa kuyosala iy'bona asiqhubele uhamba isingcongwana sikhona nje manje yini intombi nje nami izolo kade ngitshela ubayanda ukuthi iy'ngane ziyaqamela la sifubeni sikakhona angizwa yini kusabheda kodwa kuzoba right ngiyakutshela ihamba kahle kasi ngiyakutshela mzala angiyakuzwa iy'ngane nje mfethu into engiyiphethe ungafani nobantu shimile sengabhubha apanakithi izulu kade ngishanga engangije mangithi hey akahleze duma kangaka hey angazi wena kwenzakalayo hayi nabo abafana bami abafana Run. Ngeke nje lo mfana lona angiboni ukuthi userious nje uDulasi selokhu ngakhuluma naye nje akafuni angaze ngambona angaze ngakhuluma naye ngiyasola ukuthi nje akekho serious ngami nje ngiyasola Angoba lokugobisayo vele. uDulasi Yazi lo mfana wangisha ngezulu. Usijadelela lo mfana. Akusafani ngimsothe. kodwa mina nje ngifuna ukuthola nje ukuthi uyimisele ngempela ngami ngoba phela mhlawumbe ufuna ukudlala ngami Okay, ngiyakuzwa.
Wabani yena? Wabani lo? Nekhanda lami liyafutha. Mnandi akunalutho lapha. Hey, awunaBob kawami, angilimele indawo nje kodwa. Bengimlamula. Ukumqeda vane. Nawe ngithembile ngithi uyinsizwa mfethu usuka le emakhaya. Hey bekwala khona. Bazocula nje. Wabani ya? Usuka kuvela? Akaziwa lami. Hayi madoda. Samagwala inkinga nathi. Mina yabo madoda mina bengingedwa. Bengizola ngikabami ngimpambe ngimuthi. Mayinkinga bengabanane. Nalento ngithatha ipinga phela lewazi usiqedela umoya. Wena obalele ekhaya. Hayi bengiyakhuluma khona madoda lebonele nobaba usomshobele kanje. Wazi ukukhuluma sesambile. Angalala kodwa ayisebenzi. Hayi madoda sambeni ngeke.